into engayithanda nje ukuyazi kahle kahle ngoba sengilitholile iqiniso naso ngicela ukwazi abazali bami. Ngicela ukwazi imvelaphi yami mhlawumbe lokho kungangikhulula emoyeni. Basethi sengitholile ukuthi kahle kahle angibelongi la ekhaya ngibiza isibongo engasona sami sengicela ukwazi ekhaya. Siphinde sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV uhlelo esiluza ngokuthi enough is enough. Njengoba besichazele sekuqaleni ukuthi sizolivashela futhi ekhaya la ekhaya uzochecka nje ukuthi bagcina basala kanjani ngale yamini kade sigcina. Now that sesifikile ngizozama ukuthi nje ngikhiphe yonke into ngendlela engingafisa ngakhona ukuze nazi ukuthi kwenzakalani manje nale time kade sihamba so ke sesibona uzohamba kanjani. Sihamba kanjani? Yebo. Ngiyaphila nami. Ngiyajabula ukuthi ngiphinde nginezithuba lokuthi ngivashele futhi noma ngingazi ukuthi ngizizwa kanjani and nazizwa kanjani kade nisala and ususo omdala mhlambe ngabe khona yena akwaziyo noma sekubone ku YouTube mhlambe ivideo yenu. Ngicela nje ukwazi ukuthi the time kade sisuka kwenzakalani mhlambe ngingase ngiqale ngawo baba. Ukuthi nami ikade sinabo la angibaye ngisahlala khona nje bani ngibambe ngiphuthume angibaye ngisahlala kakhulu but kodwa ngashiya ingane ngathi kuthanda isimo ukuthi ngathi siya kuba nomama wayesezihlisile ukuhlomisa ingane. Yes ngiyakhumbula exolisa. Hayi wagcina ezama ukuzehlisa ukuthi ingane ihlumize inginacha. Solo sahamba uke wafika nje mhlambe ekhaya ubabheke nje noma mhlambe benixhumana ngixhumana nezingane bengaze ngize ngibuye ngifike isixhumana ngocingo. Okay. So mangase ngibuze siswami the time kade ususeleke la ekhaya kwenzakalani phakathi kwakho noma abangakuthethisa ukuthi esho wathatha indaba zala ekhaya manje uzitshela abantu bonke bazobuka abantu ihlobo bangani bethu umakhelwane akaza akuthethisa ngalokho. Umama ngangithethisanga kuphela nje wakhombisa ukuzehlisa wabona urong wakhe ukuthi kade ebile wrong so akabangisa kunaka lokho ukuthi ngenza into kanjalo ukuthi ngineke indaba zala ekhaya emphakathini. Mhlambe ngendlela ke ayikuphethe ngayo ungakafiki kwishow nendlela aphatha ngayo sesihamba la iyafana noma wazama ukwehlisa kancane ekungenzini kahle kuwena. Cha iqiniso nje ohlukile sengihluthisa nje okwengane yakhe seshintshile impela ukwenza akasenzi njengakuqala akukho nje nakancane usasaba ngisho ukungithethisa ke manje sekubhlungu nakumina. Mekuza ngasotshwaleni mhlambe nje manje ngabe usamile lo uyaqhubeka. No noma ephuza kodwa kusafana nakuqala sothe ukwehla kancane usiyakwazi ukulimit. Okay. Ngicela ukuza ngakwena ngumamtolo mina uhandlela. Angazi uke wabona mhlawumbe ivideo kade nginobaba uma usisi wakho uncane. Khuluma iqiniso ngeke ngayibona and leyo nto akusinto engihlale kahle because the time ngiyibona angizange ngize ngiyibonele ngakho nje sabantu nami like abangaphandle ukuthi kanti ngihlele ekhaya nje ngiyitshethi ngisekhaya like ngiyaqhoma ngijabulile ngithi ngisekhaya emphakathini kanti cha abazali akusibona bami. Mase ngikhuluma iqiniso kahle lokho akuzange kuze kungihlale kahle akuzange kuze kungiphathe ngempela kahle because like iminyaka emingaka ngahlala kini kanti akusikho kini indaba bengahlalanga nami phansi kahle njengengane yabo endala bekhulume nami bengichazele kunokuthi beze bebhadlaze indaba emingaka emphakathini mina ngingazi out of my knowledge sengizwa ngabantu actually ngaphoxeka kakhulu angifuni ngisho. Ngiyaxolisa indlela wathola ngayo kodwa usisi wakho omncane wayengevehlosi ukuthi aveze lokho yena wayezokhalaza ngendlela uma amphethe ngayo wayethi mayebuka isimo uma akuphethe ngayo wena nendlela aphethe ngayo yena wabona ngingalingani so wayezele lokho kwasala sekuphuma ke nezindaba ekade engahlosile ukuthi zivele. Mhlawumbe ke manje nje siqhubeke ni benjani nina ke ukuzwana kwenu noba uthi emva kokubona ivideo. Cha mase ngikhuluma iqiniso ngempela asikakazwani kahle. Anikhulumisana? Angikathandi ukuyisondeza kuyena because kumina ngibuye ngathi mhlambe sengithatha as enemy or yena ufuna mina ngibe enemy yakhe
because akakwazanga ukukhuluma nami kahle ekuqaleni. It's fine kwakumele ayikhulume indaba yakhe noma but ukuthi kwase kufika kumina ngaliphi I don't understand. I'm lost because manje kuphoxekile mina ekugcineni and angikho happy ngalokho. Ngisaba ngisho ukuphuma eminyaka because mayithi ngiyaphuma wonke umuntu uyangihleka like bangicriticize in each and every way. Kodwa ngoba uthi awukho happy ngalokho ngakuchazela wasekuqaleni ukuthi kahle mina kwakumele mina ngangiyela ukuthi ngiyoyisiza mina ngiyothola usizo ngendlela yami. Okunye kwase kuphuma mina ngangingekho kwicontrol yakho kwaphuma nje ngoba sekuphuma abazali nami ngangazi lutho ngakho. Ngangazi ukuthi nginento engaphuma ezokuphatha kabi kanjalo. Mina ngangiyofuna olami usizo ngalithola olami usizo indlela engithola ngayo. Manje wena usubona ngazi ukuthi mina ngenza into wrong ukuthi kuphume zakhe indaba. Mina ngangazazi imfihlo zabazali. Ngangazi lutho. Ngibona abazali ababenalo ulwazi ngoba kwase kuphuma kanjalo. Yilokho ohlulekayo uku-understand ukuthi mina ngangaqondile ukuthi mina nawe kube khona ingxabano ngoba vele ngangazi ukuthi khona okukhona okuronke. Cha nami sengichaza mntana sekhaya shem angilwi nawe kodwa yabona lento le nami ngangayazi nami angaze ngize ngazi kodwa manje indlela ekwenzeka ngayo ngazi ukuthi mhlambe nibaningi nani ngifihlela okuthize anindlela enanifuna ukuthi kuphume ngayo nanifuna ukuthi kuhlambalazeke mina egcineni ngiyalizwa iside lakho kodwa ngakumina kufikanga kahle kubhlungu but uye wabona ukuthi ubengazi naye. Yeah ngiyabona manje. Mhlawumbe mama ngase ngibuze wawuphla ayithina ama plans akho wawuthi uplana ubatshela nini ngokuzaleka kwakho? Bekuyinto ebingisinda leyo njengengane because iy'ngane ziyakhula ngendlela emangisayo. But bekuyinto ebingisinda ukuthi ngihlale ney'ngane zami ngiy'tshele nangokuba busy ngokwamadoda. Funa into ekade ngayikhuluma lezo so ngizodlulisa ukuxolisa ey'nganeni zami ukuthi into enje zize ziyakhula ziyabona ukuthi hayi bo ngathi akufani akukhona. Kodwa into le bengenza ngayo ukuthi bengizama ukuthi ngibe kakhulu ubona izinto abazidingayo empilweni ukuze bengaziboni kukhona le yanti bengazi ukuthi kanti khona abathisa ngendlela efanayo. Kodwa mina ngendlela ebengifaka ngayo imali noma kubasupport bengazi ukuthi mina bayafana but isikhathi bengizozama ukuthi ngizokhulumisana kanjani nabo. Okay, ngathamba kade sihamba la uye wakuveza ukuthi uzobathatha uyohlala nabo la kuhlala khona or ubatholela indawo yokuhlala uma esavutha esawumlilo. So mhlawumbe ngabe kwenzekeni ngaleso sinqumo leso ugcina bathathile bangakuwena or bazamela indawo noma basahlala khona njengoba sibafica la nje namhlanje? Into ebengiluka ngoba ngeke ngakhulumisana nalo engihlala naye utshengise noma phela ungazi omunye umuntu uyashintsha into mayisekude yabo kodwa utshengise ukuthi hayi bengeza akanankinga. Angazi-ke ukuhambeni kwesikhathi noma mhlawumbe benzela mina kwahlampe ngaleso sikhathi angazi kodwa ukhombisa ukuthi hayi bengeza. Mhlawumbe manje sisi wami ufila kanjani ngalokho ubaba kushona? Ngimthathe niyohlala naye noma wena mhlawumbe inhliziyo yakhe isasela ekhaya usathanda ukuhlala la? Empeleni into engayithanda nje ukuyazi kahle ngoba sengilitholile iqiniso naseswami ngicela ukwazi abazali bami. Ngicela ukwazi imvelaphi yami mhlawumbe lokho ngangikhulula emoyeni. Senthi sengitholile ukuthi kahle angibelong la ekhaya ngibize sibonge engasona sami sengicela ukwazi ekhaya. Ya beyasinda khona kodwa-ke sekumele futhi kuhlale konke njengoba kukhona isisho sithi akukho okufihliwe ongayovela. Cabanga ukuthi kuyisona isikhathi lesi sokuthi kuvele konke nje. Usabakhumbula yena abazali bakhe? Kwenzakalani uzumthola kanti? Uye wamthola mhlawumbe kuma-social work wenza njani? Ingathini Nkosi yami usisi lo uma wakhe waye umuntu owayengafuni ukukhulela kodwa efuna ukuyikhipha ingane. Wayefuna ukuyikhipha so sina sakwazi ukuthi simfukamele ingane azayibelethe. Mhlawumbe owasezalweni lwakho noma mhlawumbe umngane noma umakhelwane owakuphi? Hayi lo umakhelwane.
kodwa ngibuka ukuthi lapha kuba indlela yoku-street ngakhona. So esaba ukuthi uma ngabe ezala ingane mhlawumbe ekhaya eyamukele eduze sengafanele. So-ke kanti nalo wami nginaye lana vele sizama ukuba nabantwana sathile. Sasesigcina-ke sesizama kuya naye-ke ulukhuzini kodwa futhi sasayela amaphepha sahambisa nje indlela efanele wakhuliswa le mina. So but ngangingazi ukuthi wahamba ukuthi vele kanje kodwa ingane nje kwazi ukuthi iyana la but lucky-ke uma wakho isaphila okusho ukuthi kofuna ukuthi ngihambise ukuthi akwazi ukumbona noma futhi still noma ezomazi uma kodwa phela imeyilwabo. Ingayi, mawuthi umakhelwane, shuthi umakhelwane wala eduze. Hayi kuthe ukuphela le indawo ebizwa njengesendele ngakhona ngala. Okay. Usayikhumbula indlu yakhe? Ya, ngisayikhumbula, ngicabanga ukuthi ngiyikhumbula. Emva kokuba kade ezaliwe undodakazi wakho, mesekhula akaze azacele mhlawumbe angihluphe ngala sizeni sintani ngibusela ingane yami. Akaze azasicela ngoba naye into ayifikile lezi engakhuthazwe emndeni wakhe hayi bengakaze azahluphe. Okay. Akeve enobaba la ehlala khona. Isola lokho ukuthi phela ukuthi lo muntu asezwana naye manje mhlawumbe akumele azi imfihlo zokuthi hawu wena kanti usukwaba nengane ngiyabona into enjengalezi. So desiswa nathi sathula ngoba sabothi nalapho khona ngabe kusabhedlekayo ngoba beshisa ukuzama impilo. Cathi into. Okay. Angazi noma ungazivumela baba ukuthi sivele sekhona usibonise ngoba uthi uyacela ukwazi abazali bakhe. Kusho ukuthi sekumele phela ngihambise. Akukho ukubaleka masibu. Mayethi umama umshiyeni-ke singiyamdinga manje. Ake ngithi ngoba undodakazi seyekhulile. Leso sinqumo sophuma ngiyethu uyathanda ngisala kodwa mina ngisazoqhubeka ngimsapoti noma kuthiwa khona lapho. So awunankinga? Anginankinga. Mangabe yena undodakazi ethi abanankinga. Yo, babukele emakhaya ngiyacabanga mhlawumbe kungcono ukuthi sivele sathe leli thuba leli ukuthi sihambe sombheka umama wakhe since ethe uyafuna ukubabona. So-ke ngicela sihambe sobabona. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo Black Life TV uhlelo esibiza ngokuthi enough is enough. Ngiyathemba ukuthi niyabona ukuthi sesize safika ekhaya. Ngiyathemba ukuthi mhlambe izimpendulo eziningi esingayifisa njengamanje kakhulukazi indodakazi engafisa ukuthi iphenduleke ngandlela thizeni. I hope zizophuma and I hope akuxabana kuzoba khona. Ngiyathemba ukuthi kuzohamba kahle yonke. So asibone ukuthi kuzokwenzakalani. Sabona kanjani? Ndiyaphila Nkosi kunjani? Ngiyaphila nami. Mina kuMamtolo ngwakandlela Sibongo. Ngihamba nobaba no sisi la eceleni. Mhlambe ngicela ubulisa ababukele emakhaya mase uyangivezela ukuthi mhlambe ngabe wazana kanjani nobaba. Enkosi. Ndiyabulisa kunibantu ababukeleyo emakhaya. Igama lami Ndunguzama Madikizela. Ubaba lo ahleli eduze kwasisi. Ndimazi ngokuba wafika njengomuntu wayengumuntu onomfazi kodwa engabatholi abantwana. Wazocela ukuthi manje banikeze ingane yami ngoba ndandimithi ngoloxetsha ndibe ekhaya ndanihlala kulo kwakukhaya elalinzima ngomthetho.
Okay. Utata wakhona wayenganibulala ukunibulala utata wami. Bayinokuva ukuthi ndimithile ngaphandle kokulotyolwa. Oh, okay. Kuye kwathi-ke ngenxa yalokho kwathetha nami utata, athetha nabo utata lokuba ndicela ukuthi bamthathe umntwana. Okay. Ndibanike njengokomthetho. Mhlambe-ke umntwana wakho uthe mekuhamba iminyaka mhlambe wafisa ukumbona noma ube right nje wazi ukuthi uphephile usezandleni efudumele vele if enobaba nonkosikazi wakhe? Ewe kona benifisa ukuphinde ndimbone umntwana nami beneminqweno eminingi yokumbona. Nabo bendisazi ukuthi izandla ukuze sifudumele. Okay. Kodwa benifisa ukumbona kuye kwathi ngenxa yokuthi ndalahlekana nobaba ndisenazo inamba zakhe ndangakwazi ukumbona. Okay. Usisi lo sihamba naye mhlawumbe uyamazi? Hayi animazi. Uyaqala nje ukumbona? Ngiyaqala ukumbona. Alright, ngiyakuzwa. So manje mawubhekile umntwana wakho mase kuthiwa uyafisa nje ukubona. Mhlambe ungakuthokozela ukumbona umbone mhlawumbe semngakanani wazi ukuthi uphila impiloni and ungafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani azayithole esokhuliswa komunye umndeni ekubeni ubuya esibelethweni sakho. Ngajabula kakhulu okosisi ukukubuva. Ndingakujabulela kakhulu ukumbona. Oh, uyafisa ukumbona? Ngiyafisa kakhulu ukumbona kuba ndandihlele ndimcinga. Okay. Mhlambe ngabe usenabo obhuti nosisi abeza emva kwakhe? Kuyambeni kweminyaka khona ndabatholayo. Okay. So abazi lutho bona ukuthi banosisi omdala ongahlali nabo? Hayi angaze ndithi khithna kancinci. Okay. Ngokuba ndibaleka imibuzo ukuthi bazothi uphi wayapi. Oh, okay. Ngiyakuzwa. Ngiyacela baba ukuthi mhlambe usithathe usibeke mayelana nodaba esilizele la ekhaya. Ingane njengoba ngizila ngize ngase isimo ezinto esasizikhulumile ukuthi asifune siphinde sivele. Ngenxa ukuthi ingane iyakhula and kukhona omunye umntwana wami wangathitheka ngendlela. So kwazi kwavela indaba ukuthi nalo sekufuna kulandelela indaba ukuthi ihamba kanjani. Ikhona kusesigcine sesifika lana-ke ngoba ingane njengoba ibona isikhulile kangaka isifuna ukwazi uma wayo. Uyena umntwana wakho lo engamthola kuwo. Uyena umntwana kulo wangisiza ngaye lo. Kodwa manje ngenxa ukuthi usekhulile uyangihlupha useyahlupha manje ufuna ukwazi imvelaphi yakhe. So-ke kuyaphoqa ukuthi ngimlethe kuwena. Uyena indodakazi lo esamthola kuwena. Awu. Mntanami. Njani kodwa? Ngiyaphila ngezwe wena. Kuhle. Hawu, Thixo uyasebenza. Ngiyajabulela ukumbona ma. Angijabule kakhulu. Uzizwa kanjani ubona uma namhlanje? Ngiyajabula ukumbona mama. Noma nginemibuzo engathanda ukubuza yona. Feel free ungakhona ukubuza nje kwami kuyangijabulisa kakhulu. Kuyangijabulisa. Bengathanda mama ukwazi ukuthi awuzofikela esimeni sokuthi uzongidayise ngesimanga sokuthi usaba ubaba wakho. Wawungeke uzukwazi mhlambe ukuyimela leyo courage wena uthathisele lo mntana uhlale nomntana wakho because vele ususithathile isinqumo sokuthi unomntana uzoba nomntana. Sase sikuphi isidingo sokuthi uzungilahle noma mhlambe wawungibona mhlambe ngiyicase empilweni yakho uzuvumele into eyayicelwa abantu ukuthi uzungilahle. Like how can you abandon your child? Mntanami uyabona nje lokho ungibuza kona kuyiqiniso ukuthi ukubuza. Eqinisweni ndaningazi ukuthi nizothi ngwabani ngisho utata wakho okuzalayo. Ndanabantu besilisa abaningi ndanobudlelwano nabo. Ndandingazi ukuthi xa uphuma ndizothi uyena mphi okungutata wakho ukuze akwazi ukukunakekela. Ndanenkinga eningi ngoloxesha mntanami. Nasekhaya ndinengxaki. Ndandicinga uba ekhaya utata uzothi xa indetha andethe nokuthi uphi ubaba wengane zothi ngomphi ngizobuyisa sonke amadoda ndithi ngiyena mphi. Ingxaki yami enkulu kakhulu mntanami ngicela uxolele. Hayi ngiyakuzwa ma.
ngiyakuzwa. Kodwa-ke sengithanda ukwazi ukuthi ngeke uze ungibone mhlampe njengesiqalekiso-ke uma ngabe usungibona-ke manje. Let's say mhlampe ngiyabuya ngize empilweni yakho. Ngeke mhlampe uze uphatheke kabi noma ukhumbule yonke lama memories abuhlungu akudala. Ngeke mntanami. Sokuphatha kahle njengabantwana bonke sendinabo sendimdala. Hayi ngiyakuzwa manje ngikujabulelayo ukuthi sengiyakwazi. Mina ngifuna ukubuza la ukuthi useze kuba nenkinga yini mhlampe mase labantwana laba othe ubatholile manje sesimlethe ngoba ngicabanga ukuthi umntwana nje behleli nami ngala nakhona uhleli kahle but sengifuna ukuthi mase awusenankinga neyinkinga ukuthi noma lezi ngane othi zikhona before awusenankinga ukuthi zazi ukuthi zinomsebenzi ngamazi onalona. Hayi andinayo ingxaki. Ndizothetha nabo ndibazise ngendlela ekwenzeka ngayo. Kona kuyoba nzima ngoba sebengazi ekuqaleni zange beva nokufa. Kodwa ndiyozama ukuthi bakwazi ukwamkelana njengabantu abami bonke. Kodwa ndodakazi akushintshile ngisawena baba wakho. Angeke kuze kushintshe njengoba ngikusupport umncane uzibe mngaka ngisazophinda ngiqhubeke futhi. Kodwa kukuwena ukuthi uyathanda nokuhlala noma wakho noma usafuna ukuthi uhlale esadeni ngala. Kukuwena lokho ngoba usukhulile izinto siyazibona right no wrong siyawubona. So lelo thuba ngicela ukunikeza wena ukuthi ubone ukuthi ufuna ukuhamba ufuna ukuhlala noma mawuhlala noma usunayo imvume ukuthi ungamvakashela noma yinini mawufuna ukuhlala naye. Mawuthi ufuna ukuza ngala unayo imvume ukuthi mina ungambona noma yinini mawufuna ungibona kukuwena. Baba ngiyakuzwa. Ngeke ngize ngikwazi ukuhlala noma. Okungcono ngizomvakashela uma ngize ngikwazi ukumazi nabantu ahlala nabo ne-environment akuyona ukuthi abantu abakuyona bayangi-accept. Then mase ngibona ukuthi bonke bayangamukela kahle njenge-family member then ngizobe sengibuya-ke sengizohlala ekhaya. Hayi ngiyazwa. So njengoba uthi ngeke ukwazi ukuhlala naye usesaba abantu. Kakhulu nanokuthi lento ayenza umama ayikakafiki kahle kumina. Then mase ngidigeste kahle-ke then ngizobe sengibuya sengine-courage enough. Ma ngicela ukubuza laba beze emva kwakhe abantwana bakho mhlawumbe bangabe bakhona eduze noma mhlawumbe basekudeni noma basemsebenzini. Ayikho indlela ukuthi bangababona noma mhlawumbe sengaba womunye usuku kube la uzobazisa khona kahle. Nganjalo ukuthi ungangolunye usuku ngoba semisebenzini abekhona. Oh okay. Yo. Ngiyabonga kakhulu baba ukuthi uyamkhulula la njengoba uchaza ukuthi la engakwazi ukuthi aye khona. Mefisa usala naye angasala naye mefuna futhi akubone angakubona futhi ukwenzile ukuthi kube sobala ukuthi noma inimali kuthiwa ufuna ukubona ngakubona and uyachachisa ukuthi usobaba wakhe awunayo inkinga naye. Ngiyabonga kakhulu ukuthi umnakekele. But ngoba umntwana wesifazane ngicela ukubuza la kakhulukazi baba okuwena umuntu obombhekelela esakhula ngokumqondo ngokumnakekela financially njengomntwana wakho. Mhlambe mase kuthiwa uNkulunkulu uyambusisa ngomendo ungafisa ukuthi kwenzeke kanjani ngendaba zamalobolo uzodedela umama wakhe amnakekele bekuza ngalapho noma uzonakekela wena since umkhulisile? Ngicabanga ukuthi ngoba vela ngithi ubaba wakhe akamazi wazi. Okay. Ngicabanga ukuthi ufuna ngithathe over lapho makuthiwa khona insizwe ufuna uzothatha indodakazi wami. Okay. Kodwa phela umama uzoba sesimeni sokuba umama naye mhlawumbe lezi eyidinga umama kodwa nje le ukuthi njengobaba nami ngiyayidinga imfanelo zami njengoba ngikhulisile. Iy'nkomo nje azize nje futhi ngifuna zibe u-level. Azize iphelele. No, siyabonga kakhulu ma isikhathi esinikeze sona. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe khona nezinye izinto ongafisa ukuzazi kangcono ngaye. Ngiyacela nje ukuthi sinishiye nobabili nje mhlambe catch up lapho nalapho nikhulumisana ngendlela ufisa ukukhulumisana ngakhona. Mhlambe uplan ukuthi nizobonana nivashelana nini kanjani kodwa nje ngiyabonga kakhulu usiphi ithuba. Siyabonga ngicela sibashiye kancane. Okay. Indlela kwenzeke ngayo yonke into kusukela nje part 1 size sifika la sikhona manje. Ngiyazi ukuthi ubungahlosile ukuthi umntwana athole ngale ndlela.
kwenzekile ngesinxele. Okay, kodwa-ke sesifikile la. Uzizwa kanjani ngayo yonke into nje seyenzekile? Awucabanga ukuthi mhlawumbe umntwana wakho ngakubona ubaba onamanga ngoba phela nakhu awukazi uzombonisa umama wakhe sesifika la sekukanje. Into engijabulisa kakhulu ukuthi umntwana uyithola izinto esemdala. Okunye uyaku-understand-a because njengoba umama wakhe echazile isimo sokuthi kwakunzima vele kwakunzima ukuthi ngahamba yo-introduce umntwana lapha kubazali bakhe ngoba kwaku-straight kakhulu. So right now ngithanda ukuthi ngi-happy kakhulu ngoba umntwana uselithole lokhu iqiniso vele bekuyinto ebeyihlezi iy'nkinga le the whole day ukuthi ngicabanga ukuthi ngizomtshena kanjani ingane ukuthi umama wakho wangempela ubani. Ngiyambonga namntwana wami lowana okuyena wambula izinto naye ngiyambonga kakhulu noma phela kwavela ngendlela naye wayengaphathekile kahle. Kodwa nje ngijabule kakhulu ukuthi ingane yami siyalazi iqiniso manje ukuthi kahle kahle ubani umama wakhe. Angicabangi ukuthi ubaba wakhe guys sengaba yenya kwesikhathi kodwa-ke mhlawumbe umama wakhe sengalandeleleka kababa-ke masima ukuthi usafuna ukwazi ukuthi la bantu uma ukuthi basaphila la bantu ayizona nabo before mhlawumbe sekuyena-ke sengayinikeza isikhathi-ke lapha kodwa nje ngakwelami isayidi hayi mina ngicabanga ukuthi ngi-right. Abantu besilisa ibona isikhathi esiningi abake babe nesandla esiqinile ekhaya kakhulukazi ey'nganeni. So I think sila kulesi simo sekusona njengamanje ukuthi ukhulisa umntwana ongaveli kuwena ngqo ovela kwenye indawo kodwa umkhuliso wazoba ngane simanga sokuthi umama wakhe ubesaba uqina komthetho ekhaya emuva. So kulolo hlanga kuleso simo leso wena awusiqinisanga isandla mhlawumbe kumadodakazi akho kuze kufinyelele ngalendlela ukuthi umuntu angaze asabe ngisho nanokuvela ukuthi ukhulele ngenxa yokuthi usaba ubaba. Angisho vele ukuthi vele kufanele abe ngakuhloniphi. Yes, abakuhloniphe but awuve uyibhubesi ey'nganeni zakho. Hayi ukuthi thina abazali bethu ngey'khathi zethu kusakhula thina sasithi uma ngabe besifundisa ikhona into okufuneka uyithethe ukhulume hard ushawuthe uqinise isandla. Yes, kodwa ikhona into obonayo ukuthi hayi lana asikho isidingo umuntu nje khona ufuna uhlale naye phansi. So thina abazali bethu behlala nathi phansi engicabanga ukuthi lokho ngikuthathe lapho because iy'ngane zami bengizithanda ngendlela emangasa futhi bengafuni ukuzibona siphatheke kambi ngoba noma kuthiwa imali anginayo but bengingenza sure ukuthi ngiyazama ukuthi kodwa ayilale edlile ngoba angifuni impela ngoba namanje uma ngingezwa ukuthi umawazi uma mhlawumbe sevuma ukuthi ihlale nayo ngizwa kuthiwa nokuphatheka kambi hayi ngayilanda impela ngayilanda isho nakumkhwenyana loyo eyomthola ngayilanda nakuyena ubuya mntanami uyazi siphila kahle ekhaya. So kokobaba abaqinisa izandla la emnyango ongakhulumeki inhlobo iy'ngane ezithi uma kufika ubaba ebuya emsebenzini zonke ziputshe zemakamereni zithi ish nangubaba. Ungafisa ukuthini kulabo bantu ngomngozi obenzakalayo ngenxa yokuthi akukhulumeki nabo ngoba nakho besatshwa? Ungafisa ukuthini kubona? Hayi ngajabula ukuthi ngathi hayi madoda yekani u-abuse. Umuntu akadalelwanga nje into ukuphathwa kambi. Akekho nje umuntu odalelwe ukuthi makaphathwe kambi ngoba ngisho iphara alidalele ukuthi liphathwe kambi. Noma lisuke sezinto ey'wrong hayi akudalele. So umuntu uma ubona ukuthi uyakhuluma naye but akulungi suka kuyena ngoba nami uma ukuthi ngiyakhuluma ney'ngane zami azingizwa into engisha asikho idinga ukuthi ngiphakamise isandla. Phela ngithi hayi mntanami ngoba usumdala futhi sekhona indlela osubona ngayo ngaphandle kwale mina engikufundise ngayo hayi awuthi ubone ukuthi ushona ngakephi. Uma ngibothi ngiyahlula nakhona futhi ufuna ngizame kanzima kungaze kufike lapho. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga kakhulu isineke sakho. Hayi sibonga kakhulu. Mbuke lapha ekhaya nisibonele nani ukuthi kwenzekeni kusuke ekuqaleni kuze kube manje. But ngi-happy ukuthi at least undodakazi kababa ufike umama wakhe esaphila. Ngeke kuthiwa mhlawumbe usahamba kudala emhlabeni. At least bazokhona ukuthi bakhona ukukhuluma, mhlawumbe bajwayelane, bafundane omunye womunye, mhlawumbe bavakashelane, baphinde futhi bazame ukwakha uthando lwabo bobawu-2. Ngicela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ishare mina ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.